ngisho ngithi hello South Africa. This is your boy. Your boy. Hey boy, PUWA, aka Puwa. We're back with another episode of Awuthembeki. Mina ngihlezi ngisho lapha emakhaya ukuthi uma ungathembeki sizokuthinta. Sizothi mase sikuthintile uzoba uthembeka. Sizothi mase uthembeka uzothembeka. Hey, ukwerula zoba straight. So today man yazi kunomzalo okhalayo bafethu. Yazi isuke mina isingishaya navena umzala khaliso umuntu amthule 9 months eswini yabona. Angazi ukuthi abafana babhema yiphi insango these days. Kodwa lo mfana today uyolala street asamini sombona ukuthi kahle kahle yini story sakhe lo mfana. Alright, befethu sesitholile lembuzi ne. Yeah, yini? Awuze. Ugrand. Hayi moja nitindaba. Bani uzondoda nabathi icala livula ingubo lingene. Yayazi into le. Jonge ya. Awu nepati ngifuna namhlanje livulile zakhe ingubo langena mfana. Ngicela ukuthini. Awutshele mina ngitshela abangazi ukuthi umenzani umagogo mfana. Menzani ngena kwenda kanjani? Nginaphi? Ungangizeli ngi-attitude ba. Sibalo zokwenza. Ungangizeli ngi-attitude. Ungangizeli ngi-attitude sibalo. Uyabona makuhlukumeza umagogo. Angimami umabelani. Baba, Angimami. baba. Ngithi mina mahlukumeza umagogo hlukumeza nathi. Manje wena ungena yakhala endlini uthi wena wenzi nathi ufuna ukuphatha. ukuzokwenzana Lo. Lalela la. Uzokwenzani lokho? Lalela la. Uzokwenzani? Uyabona ngisho khuluma nawe kamnandi. Khuluma nawe kamnandi yabona. Angishaya isibuko bese lelo ngizongitshela ukuthi uringa kamnandi. Mangicabangeni. Tshela tamana ngeke, mtshela ngeke ematade. Tshela tamasi bangekele sibali. Soyicala phansi le ndaba. Soyicala phansi wena nobani. Awutotshela ndoda isitory sakho nomagogo. Kanti umagogo ukhalelani nje. Azongena indaba zami zasenjini sibali. Yazingeni. Ngazingeni. Ngoba nakho sengizingenile. Batshele bangishilo. Kuhlanyisa lento ne. Sibali. Kuhlanyisa yiyo ne. Tshele-ke mina. 2 + 2 is 4. - 2 is 2. Bazokubiza ngoboy la yazi. Tshela tamasi bangekele. Hayi la yazi. Sibali ngeke sibali. Sibali ngeke sibali. Hey wona man. Futhaka man. Ematade. Angithi ngizongahawa. Awume kancane la. Yona man. Awume kancane. Esibali mareza. Ngizwa ukuthi uthini ku. Ngithi umagogo uyakhala endlini yakho. Yazazi ukuthi wenzani. Umagogo uyakhala endlini. Zongazi ukuthi uba. Yongazi masama la zokusera. Yongazi ukuthi uba. Esibali. So masifaya la zokusera right nje. Batshele bangishitshela tamana ngishilo. Kuyafana. Tshela ngishilo. Kuyafana ukhulumela lipi. Ungazi kuyafana ukhuluma lipi. Emfana ungazokhulumela ezandleni zomunye umuntu sibali. Oh, kahle bakusiza njengoboy ekhayini. Letha njengoboy. Yeah. Abanje ngoboy. Mfana kukhululeka ukuthi masifaya la zokusera right yazi. Esibali. Thina sikusabi yazi. Qaqaqaba Thina kahle. sikusabi. Lalela. Uyaphisa nophisa uzibisa nga-out. Khululeka. Out faka nama earrings uzibisa nga-out wena. Yeah. Nemqonjana yakho la uzongenzani? Uzongenzani? Bisho ukuthi bazongithusela sibali. Bisho ukuthi bazongithusela baba. Bakuyeke sibamba. Bazothusela. Bakuyeke Tshela sibamba. ngishilo. Alaba camera ngathi ngizowagcina. Bese. Ngathi ngizowagcina. Bese. Uzokuba so right. Yeah, vele wafihlele ama-viewers ukuthi uzokwenzani. Wafihlele ama-viewers wakho. Ale camera zoyigcina. Isibani. Wena man. Isibani. Wena Isibani. Ubheke nje. Ubheke nje. uzohamba moyena uyivale camera uyigcina. Dingathumela. Udlala nobani? Batshele bangekele Angeke sibali. mfana ukhalisa umuntu okuthole 9 months eswini. Ngwakho noma uzizwa ngwami. njani wena? Ngwakho noma ngwami. Ungangitsheli Yeah, lokho. fuck Ngithole wena, uzizwa baba. njani Fuck wena? wena. Baba. Fuck wena. Wena ungazosela ni attitude. Fuck wena sana. Sizomakhamba la zobuso right. Fuck wena sana. Uyazi? Lalela uzongithusela. Angeke wenze next. Uzongithusela. Batshele bafela. Futheka. Batshele bangekele. Nonsense. Batshele bangekele. Nonsense. Ngathi le camera shayicima. Check. Le camera Check wena na shayicima. camera yakho sana. Ozoqina phezulu kwecamera. Qina ngama outside 2. Qina ngama outside 2. Awuyicimi. Usindoda wena shitha kunye uzimele. Lendoda le. Uzimele. Awucime le camera la. Uzimele. Cima. Uzimele. Ungilalela manje. Ngibekele kahle ukuthi kahle mina ngize ngani la. Esibani ngiyolo khona ngikhawathi sibani. Wena man ngikhuluma nawe manje nomuntu. Esibani. Ngizwa ukuthi ngithi ngikhuluma nawe mamela mina yekelela umuntu. Sure ngiyakuzwa. Uyangizwa? Yeah. Ngithi umagogo uyakhala ngawuthi wena wenza next lapho endlini. And akakutshela wena nakathi 1 or 10. Ngibani umdala between wena naye? Anguyona.
Yabona khalima kwakho mfana usuku uthinta nathi angizwa. Yes. Awena sothi masihamba la zobe so right. Khululeke. Yezwa. Sure sibona. Sami. Ayivuse le ngadi. Ayivuse le ngadi. Ngiyathi ngawo lo msitwana. Ora bafethu niyabona le ntwana inikano yabona. Hayi sothi masihamba la soyichise right. Ntwana phansi. Yesizwe ngawo wena. Phansi. Asi. Ukujama. Zia. Samba wena samba. Yona mani sambe mani. Asi. Samba wena mani. Ngizokuphuthela ngesamba. Yona phansi mani. Yona phansi. Sure. Phansi. Ungazogoloza la. Muska. Si. Retondre vele. Imani kusadi mani. Ntona ngasisi ngekani. Sizoyitima la kamera photo phansi na. Boy. Asi. Azungami hlo. Asi mani wana mani. Ya cha tamananga ngeke. Asante. Ayıktemeli kemer. Ayıktemeli kemer. Ayıktemeli kemer. Ente kwa nini ndio hizo? Zokugcina ngawo lama awuthi. Yini ndio hizo? Zokugcina. Yazo. Wena man. Yangizwe uqinisile. Zokugcina. Zoba right lo masana. Yep. Zoba right masana. Zoba right masana. Alonde mntwana. Hayi bafethu lentwana le. Mele o disciplinary camp. Uze udisciplinary camp ngiyabona indaba yakhe ayikho. Indaba yakhe ayikho. Lo uyahamba lo. Lo. Wona uyahamba wona. Ngicela Udisciplinary camp wona ngeke. Ayikho into esizoyikhuluma nawe, yazi? Ngicela ngawo lama awuthi angizwe uqinisile. Ayikho into esizoyikhuluma nawe. Yazi? Angisho ni boss wena. Uzoba right mfana. Ngiyatamndebele mina. Uzoba right mfana. Ngenranga mina. Uzoba right mfana. Angenza fuck all yangizwe. Sobhethe thuya lama awuthi. Angenza next time. Awuyiqinele camera. Ngenza next. Hayi bafethu lentwana inenkani yabona ayifuna ucooperate so siwenza ngenye indlela thina behind the scene. So ayisekho into esizoyikhuluma nalo mfana. Lo mfana vele mina ahambe udisciplinary camp. Anyway guys, we will see you on the next one. This is the Awuthembeki show.